kuseseyimi pastor channel pastor wesizwe umsiki weqephu. Okay, this is a sample engilidizayinile kodwa sazokusebenza ngalo ngibheke ukuthi imalishe kulungele ukuthengiswa mali lishe belifuna abantu zobe sengilikhipha ligcwala imakethe but inamba yami isebenza kusona mhlamba uyangifonela ku-WhatsApp from Monday to Friday kuphela nangesingakusho siphela lokudaba lwe-ashi kunombukelo obuze uphi i-ashi elimhlophe. So senze kanje. Number one, yini i-ashi i-horse. Yini i-horse injobane? Injomane i-ashi horse in English. Ngokwesile uma ngenze uphupha i-ashi ungabe uphawu luhluma noma uphawu lungelophuma i-ashi elimhlophe. Ukwazi kungenzeka ukukhonjiswa ukuthi wena wembetheni isidala esihle futhi siza nenhlanhla kahle okuyisidalo senzuza emhlophe. 2, kwesinye isikhathi omnye ngabheka nje uma uphupha i-ashi uphawu olungelobuma imhlophe noma liyashi limhlophe, lokusho ukuthi kungenzeka umuntu okhonjiswayo ukuthi ithongo lihlambulukile noma isidalo sihlambulukile uma ukuthi usanda kuhlambulula izidalwa noma amathongo. Akenze nje. Number 3, kuyenzeka uma uphupha i-ashi kube uphawu olungelobi njengoba limhlophe. Lokho sikusho kukhomba ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ingelosi yomusa ekuhlinzeka ngenqubekela phambili nokuthula kanye nenhlalakahle empilweni. Isambulo 9 verse 11, ngase ngibona izulu livulela bheka nanti kahle limhlophe nohlezi phezu kwalo obizwa ukuthi othembekileyo noqinisileyo uyahlulela alwe ngokulunga. So siyabonga-ke besibheka la iyashi elimhlophe kodwa futhi iyashi elimhlophe lisingabuye number 4 likhombe ukuphila nomuntu ngabe sephilaneni noma umuntu ophila naye umuntu omnene. Yabo, siyabonga. Vamos.